Amaphoyisa. Amaphoyisa. Lokho kusho ukuthi ukhona umuntu impilo yakhe. Mangabe futhi uphupha amasosha nabo, lokho kusho ukuthi ukhona umuntu olimaza impilo yakhe. Mangabe uphupha izinto ezikhuluma, kusho ukuthi kukhona umuntu oyisitha okufisela izinto ezimbi, ukuthi sengathi ungaxoshwa noma sengathi impilo yakho. Ngiyabonga.